Awu baba Makizi wena abantu udoti bayolahlela nepandla wena uzorahlela lapha endlini ubalo tempi dodlo Zishayele njalo kabazela unjalo Nkomozi wena ubobuza into ungayazi ungaveli ucabanga umuntu yezwa wena uyasuka ukushaya kabazela ngizokuqhumuza ngewisa ngiyakutshela hayi kutsho ukuthi wena uyazi ukuthi why aletha le doti endlini ke angazi lutho nami ngifanele nawe nje hayi anithi homebozi yakini. Yes, Pastor John. Mazinki for my Jojo, everything's Pastor John. Yeah. Sorry, Pastor John. Sibeko disturb. Ntoni wena? Shaw, umkhize lo hlala naye usangena umzizisi. Ngoku ndingena apha ekuphambaneni kukamkhize mina. Hey, ukuba bathayele igama. Hayi suka hamba man, ndifuna uthetha nomlungu wami. Pastor John, bye bye. Okay, Pastor John. Yabona Nashilwane. Ubothi uma ufuna ukwazi indaba zamasonto kaMkhize, ubuze yena. Hayi mina. Usufuna ungifaka endabeni zakho manje? Hayi, mina benibuza because ihomebozi yakini. Kanti wena ufuna kuyazi? Oh. Kodwa madod. Hayi, try. Madod. Nimenzeni uba umkhize? Ngoba ndidibana naye ngokwapha phandle. Man, akaxolanga. Yakho. Ungene nje lapha ephethe isondo. Lo wayesembuza ukuthi lani, wasebelibeka waphuma futhi. Nditsho ngoba madoda sihlala sonke apha endlini. Ngoko ke kuyafuneka sijongane. Ithi enye indoda xa ingaphilanga sikhawuleze sinyange. Hayi, mamela. Awunitshela. Yini wena wabuza nebaba Makiza ayethu? Kuthi mafukeni yena yini ungabuzi naye ayethu futhi? Hayi, akomfuneka kuba ndibuze ngalo. Nangu futhi umfukeni esekhulisa. Leri mufuke ngwenza jwang? Yebo. Waqhubisa lo futhi nawe manje kanti kwenzekani ngalamasonto? Hayi, mitarela ngitata umkhize. Uyisiya ke libona fanele lahlile. Kimikele lo. Wabona manje makuwani ukuthi kuyenza kalani manje? Kutsho ukuthi manje thina sizorara kuphi mangabe yelento le ilokuyigcwele emataya lapha. Yini asigarage musile. Weshilwane. Kodwa wena ungixaka nje. Uthethisa mina manje ngingena ngaphi mina indaba lamathaya kaMkhize? Hayibo, yona mfukeni. Wena nje uqhubana nalamasonto kaMkhize. Uphi yena? Hey, kirikira kirinyani tati. Ngata umkhize utsilenga amatayira amawo. Wabona Shilwane bethe imani yawo manje kebele phawu hupu yari tayi. Madoda. Ndicela nindinike uluvo lwenu olunyanisekileyo ngalento. Uba umkhize lo ingaba ziyaqhwaba. Uphilile kakuhle kodwa xa nimje. Bona mona wena. Ndate umkhize uphethe hantle. Hantle ngobani ubuza? Hayi, bendibuza nje. Niyazi madoda. Mina ngicabanga ukuthi lo umfukeni uyazi ngalamasonto anqotshe lo Mkhize le endlini ukuthi uzowenzani. Akutsibi mayibhayi kari business. Business? Lidwale. Hey, lo nantata Mkhize sesimawu. Ona le business mind. Fela jeka nachina. Swalile lona. Hayi, mafukeni. Hayi, ungadlali wena man. Wena uzidlalela ama dice, wadlala copy dice, wadlala le 5 yakho. Hayi, business leyo nto leyo. Hayi, wadlala man. Eke. Ki business. Uyazi ukuthi into engixaka ukuthi kwenziwa yini ukuthi uMkhize sikhathi sihlala naye la endlini. Alokho enqobela amasondo la endlini. Ewafaka ngalinye, ngamabili, ngamathathu, kodwa ngasitshela uzowenzani. Ya, waqinisile wena maguwani ngaleli qinisa lakho. Ngoba manje enye into, ubaba Makiza yena wathanda kungena izindaweni zethu noma zingamfuni. Kodwa yena mathi wamtshela indawo yakhe, akafuni litho. Futhi ke wena Shilwane akagcini lapho. Usibizele esidawini ukuthi makukhona lo olahlwe icala amhlawulise. Madoda. Uba umkhize as far as I'm concerned. Makagwetywe naye angene phaya eboxini avele into kuthiwa kugwetywa. Kudala uba umkhize esifaka ezingxakini zamatyala asigwebe asidle imali ezinkulu azitye yena uqala ezomali. Makagwetywe ke ngoku. Na kitsibi letho ki paki ngwa fela ki petse ditayelo bana le atsiba le lona go ditsa ba hanke gore ntate Mkhize ka kunga mona ke na go ka kunga mona. Wasi man. Ubaba Makiza wakawanga kuti yena ulala ayedwa la.
wakhohlwa ukuthi nathi futhi siyalala lapha khona manje ulethile inyambalala yamatayiri lapha phela irubbish wodwa le. Uthini? Hayi baba Makiza nithi hayi kulungile. Nanka manje.